Imafike rich loyasisi. Ngizombiza ngegama uba ngimhlonipha. Hey rich loyasisi, umuzi wakhe uyiglass. Iy'moto ezinye uyibona kwiglass, ama-Lamborghini, lama-Lamborghini amakhulu, ama-Maybach, ama-Porsche, uney'moto. Eyi ngiyafika ibukhazikhazi bomuzi, kunama-jacuzzi phakathi kule ndawo. Sihlale-ke nalo sisi, sahlala mangaphosisi amaviki 3 naye. Sahlala-ke sijabula, sihamba, engikhambisa, engibonisa iy'ndawo, uyayibona. Usemncane futhi loya sisi, kodwa yena mdala kunami, yabo. Eyi ngihlala, kodwa-ke lo sisi bekuthi-ke njalo-ke ebusuku, masikade siqeda ukwenza inkonzo, ubeyaye avuke mangaphosisi ngey'khathi zabo-12 kanjalo, ubenokuvuka-ke ahambe. Ngingamazi ukuthi yaphi, nami bengingambuzi. Aphinde abuye-ke futhi esebehamba isikhathi nje impela, ngicathe singange-hour, abuye, nami futhi bengingambuzi. Ngihlale sibala imali ngomshini, afike nemali njengemali, iy'taki zemali, ngimbalise, yabona nje kumnandi. Wahamba wathi Nkululeko ngiyabuya, khona la ngisaphuthuma khona. Ayi ahambe, ayi ngiye ngiguduze la endlini, amakamero vele angiwazi amanye. Angiye ngiguduze ngifike kulikamero elalinesicabha esasimnyama. Uma ngifika kuleli kamero ngifike ngilivule, ngingene phakathi. Hawu, uma ngifica phakathi ngifica amakhandlela ayavutha, ngifica amakhanda, kunamakhanda like iy'scorpion, yabona ukuthi eyi namakhanda abantu, kodwa nje asekwamathambo maningi la, iyavutha lendlu. Lendlu hey inanemali yangaphandle, imali yale South Africa, imali yangaphandle. Ngathi hu hu, hayi ngiyahamba manje makunje. Ngavala futhi nami sengisheshela indaba ukuthi angaze abuye. Hey ngashesha, hey ngeqa lapha. Hey indaba ke nakhona futhi ngiphuma ngiphethe imali encane, enye phela yayisalile. Mangiyaphuma, hey indaba phela manje ngizophuma kanjani kuleli gate elikhulu? Ey benkinga, ngithe ngizowachazela lama security. Ey tshela ukuthi bhuti ngahlala lapha lokho ngichazela lama security ukuthi kwenzakaleni. Kwaze kwasiza i-security lathi hayi no, lo mfana ngambona ehamba nomunye usisi ohlala khona la ngaphakathi. Wathi lo bhuti hey now, and wena ugileka umuntu wesilisa, wazi baningi kanjani abantu besifazane abagilekayo la, abanye bebona iy'nyoka, abanye kade belaliswa ney'nyoka khona la.